Butelezi, efunda bukhoma eredeni kamalumu wakhe. Lapha. Yeah. Mfayini walethe manje. Ngithengile lento nceke. Hayibo uyithenge. Ngithengele isathi. Ngithengona yintsha shale. Aqala ubona unyanya flete. Sesizwa neyimoto. Ayinyanya flete. Kwetha ngishite. Ngisho nali secret socks engigqokile. Wona isima wena. Lephi secret socks la. Comfort nali ngigqokile. Lephi kanali futhi olibona. Wona isima wena. Comfort ngigqokile nali che. Secret socks engigqokile. Hayi phela last way mina kuphela ukuthi ngigqokile. Ankel! Waphasa esikoleni. Awu, wahubana lo. Ngicela ukuphinda umbuzo ngoba ngathi awuzwakalanga. Waphasa na esikoleni. Awu, ngadlala ngey'ngane zabana. Ngicela ukubuza imibuzo-ke. Buza. Umbiza ngani udokotela amathambo? Awu, isangoma phela ke. Abasidinga namathambo. Mfowethu, Ankel. Umbiza ngani unesoneme? Unesoneme. Hey. Hayi ngikubambile. Awu, khamdap siyekhona. Embuzela unanje. Awu, nesojabulile phela happy man. Ankel. Ngicela ukubuza umbuzo omunye. Buza. Umbiza ngani uneso lapha abantu abangasile kahle ngasentsha. Hayi noma ngabasaphendula ngiyazi awazi. Hayi ubaka. Ibig nasi le mfana. Hey, umuntu lapha inhlanya. Uhlanya naye. Kuze ulapha inhlanya, kumele ukwazi ukuthi uzizwe ukuthi uthini. Lapha. Ukubuza Jack. Ngibuza. Buza mfowethu, buza. Ngibuza. Yeah. Hayi umfulu wena ngani? Walis. Buza umbuzo mfowethu. Yini wena? Mfowethu musudlala buza umbuzo. Yini wena umfulu igcwele? Iso liwena umfula ngesikepe. Buza. Ankel. Yeah. Ngicela ukubuza lo mbuzo. Buza. Umbiza ngani une? Yey. Sesidlule konesi. Sengidlulile konke. Biza ngani uthisha? Ofundisa iklasi elilodwa. Hey, Ufuna ngiphendule. hey, Ngiphendule. ngifuna ungiphendule. Yeah. Ngiphendula phela. Sengiphendulile. Ngicela ukubuza omunye-ke. Inhle kakho Awu ikhwema microphone umculi phela. ngizwa ngathi i-rate uhamba nayo. Yeah, ngizwile kuthiwa kade ubuka i-TV nawe. Kukhona umuntu oyiphonsile. Ugcine etholakele. Vele kwi-TV yangempela. Hey! Mfowethu! Yeah, Lo mngani wami ubuka indaba ka-5 yeah. Magubane. Yeah, Uyabuya abandlovu kuwe ka-6. yeah. Uzofika kwami ngenza islim uzobuya ka-7. Ka-7. Uzobuya ka-7 kwami ngenza islim. Awubazobuka indaba.
Ayo injabeni khona umuntu oyiphosile building eligarayo. Elithi building eligarayo. Wayikhathaze sengenkingi. Wayiphosa. Hayi bimhaqile iphombathi. Utshene yophansi leyo isivena injabeni. Isivena yophansi ezoqhuma. Ya, Hayi wasuma kuqala. Wasukuma. Wathi hey. Project Flower. Lo muntu ngeke saqhuma manje. Yes, yini uqhumile kakhulu waqhumana ngabo computer zonimana manje. Wait. Ayingahamba ngaye machine. Ngisathi ngifuna ukuzwa mbele kanjani emashini. Ayikuphethile machine. Yini kanka? Bekukhona uJacob Zuma, kukhona uMandela. Honestly. Hayi kufike kuphoxe, uphoxe isitabane. Ungazi isitabane ifunani Machine. Ifunani konkona emashini. Hayi lesi isitabane siyayifisharisha. Senza. Machine. Sibona eduze kwami. Yo. Flaminoki, no brown Branel. Branel sin Mandela. Ayasihle ispeech sakhe ubrawami. Mase aqede amandla. Uthi niya stadium. Ziba. Aphinde amandla. Aphinde uthi niya Voicemail. Kasuku Branel sin Mandela. Ngangaqosuka nembenziba. Hayibo. Aqikeke uBranel. Mase yasho isithathu. Ethi amandla. Lesi sitabane silayithuze kwami sivele sithi awethu guys. Hayi uzoza umngani wakho engezi. Nangu umngani wakho. Nangu.